Omrepha kenochuku kumele bangazi. Hayi, mekudlalwa kudlalwa kanje. Yo, check dlala. Igugu lezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngenhlamba. Igugu lezo shaya imbongo ezihaya ngathi ziyasakaza. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Igugu lezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngenhlamba. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Ilokhu kuthula kwami okwenza imbongi zingijwayele kabi. Azazi ngiphume egraveyard kade ithuna namuhla ngene nami ingcangi iyangiphaphela ayazi ukuphoxa ithalente lami ngihlwitha usiba fast cikwana lisale lingenani ngizwile ngokwa thi ukhuluma kakhulu manje ngifikile ngada mina ngizomgunda impunculo ubumnyama bukhonzwe buphayela ukuqonywa amadushu siyakwazi ungakahayi baba musu kuzenza umuntu ubunsangwini ophashile ufake ukuba umgulukudu ubuphatha umesi toys lesibhamu nobhushu makushelwa intombi yakho uhlanye ubukhumula ubenqunu manje ususukela igugu rest in peace sithi dudu nera steps ebusweni ubuso bakho ngathi siphundu namehlazelayo vele u-overdose igudu ubungazi ukuthi ngiheavy nginawe bandla ngiyadabuka sifebe esimemezayo masudlula ngasekhaya ngizokucaphuna ngikudlokodla igqe ngesagilo usuqala amakruku usulichithile igula ngokukhuluma hlama sengizonquma selifikile ithuba mawuphunyula ngizohamba ngikufuna ngiyayishisisa inkundla iyashukuma ukhaya ngiyakuhlula usifikisa ivumba mawusukuma bumnyama uyanuka ngizokubamba ngikuyeke njengentombi engiqome yangihlula ngisuka ngaphi bumnyama namanje ngisazibuza ukuthi awuzidli izidakamizwa ubuso obunemsele ekuphuza imbongi zaseconco la kuwena kukho ezakuzuzu lophinda-phinda into eyodwa sazi uzothini uma ubuya nakulo nyaka fuseke ishintsha guluva ngabe kudala wafa indlala wena ubuyinkondlo ukude uyasineka nembinjana nokuzenza umali iyavuza othi ngikunika ithiphu ngoba usayintwana uyinews ungabanga umsindo mohayo namafinyila ayavuza wena bumnyama imbongi wilesi esigqoka amagawuni winkosi yamasimbi uyoyithola etoilet icrown usamkhumbula uqueen balo wathi hlangana netown waze wamsendela nemali angisayikhumbuli i-amount kwakuyimina-ke lowo ngikuqola nge-fake account kunjalo-ke ubhayizi uyathatheka sifebendini angifuna ukukugcwalisela ukuze uzibone usebentini mawudize entombini ukhetha ukucwila ezikweletini awunankondlo unevangeli umfundisi ethempelini levangeli lakho uliphinda kawu-17 uhlame emankomaneni wingane nasepenini ucishe ufane nomsakazi wazokukhuluma la egemini ulokhu uzenza ngcwele kube kuthiwa insangu wayiyeka ngoba mawubheme kakhulu wena kuthiwa ubuzigakela uhamba uthintisa abafana isibumbu makwenzeka uqaleka ugani waku-challenge kwi-performance wabaleka kahle kahle awuyona imbongi wimbuzi nje ezosidakela unyathela isidlakela uthule ngizokuthela isibhakela ngilambela ukugalela ngikhule ngwela nosigalela uhlaselo behlasela ngidume ngokugweba amarepha nginamabhuka namahitha wona umlilo wamaphepha ubumnyama imbongi kwakaphilile enhloko ngisho sithi inkondlo yakhe kuyafana suthola umqondo yashuka ngikho hayi yena kushuthi igolo mefuna ungena nomesi ugcina ngokugwaza idolo Igugu lezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngenhlamba. Igugu lezo shaya imbongo ezihaya ngathi ziyasakaza. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Igugu lezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngenhlamba. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Phela impama leyisakaza. Impama leyisakaza. Ngizomyeka efile kuzayeka uzenzosile ebumnyameni kusahlwile namaphantshana aphashile awunaskile esicashile artistically nje ulambile uthinte emini sijampile nama-ion arastile ngiyakhonfuza kuphela uphapha ngikushiya ungasasile kodwa masibeka ivari uyabheda lo mbono wakho wokubhalela ezinye iy'ngane iyabheda nenkondlo yakho kwakuwushoda kwembongi zangempela nenqobo yayo angazi nesibongo sakho sorry mangihlobo sakho angihlabeki kwamashow uyofeba ngenkomo yakho impakamo kuphela into eyenza ngizonda imbongi manje ngizogcina usukwawo uyobulikhuni imeyo ngabongi kubukeka njenge-surprise ukugwaza kwenkunzi engabongi achaza inhlonipha wachaza ukugwala amahloni ngeke ngiphathe wena uyogcina ngokuphatha ogoni ufika namaganyana lapho uzochomela imboni mawuzazi ukuthi umentally weak bekumele ungangoni ngoba usujiyelwe mase ngikuvezela ubungozi winto yokudliwa zingwenya winto yokudliwa ijozi. Indaba yale diss izoxoxwa ngomlozi obecabanga ukuthi ngisoft, uzozwa ngenzipho zokhozi. Ngizongcwaba isipotho sembongi nama-session ayisibozi. The time uringa udoti lali kulahle khona idlozi, usulamela ighost. Inkinga ngixoli, usulandela isipoki, khungatheka inyoni empini. Angifosi, ngikhuthalela igoli, mubhayizela inyosi kayinasori. Ubulawela ubuxoki, abathanda wena kushuthi abakangiboni. Imfene yomthakathi kuphela engathi ubumnyama ibuzoni. Ma unqena ukubhala kayisoze kishayisane. Manje sekuzocaca ibhoza, zingaphindi sabisana nale nkondlo ethi mama wayibhayisa kumasambisane. Noma ngabe sengizacile, mangiqalwa ngiyengikhukhumala, ngizwani nokutatshwa kancane engathi izitolo zamasulumane. Vele ngistranger, ngihlezi ngibathusa abaningi. La ngifika khona ngihunga inhlwele yabanini. Wena ulokhu uthi usonkondlo, ungakwazi nokuqoqa ulimi. Usuyisusile, uyisusile leni, iyoqedwa egigini. Richmond jikelele bumnyama bonke, abakufili konke okuyimpukane yakho. Nako ngizokugaxa i-sidekick nawe ma ngikubona kuthi angikufaka i-blind fist. Awusaye huba high school, washiya unconco kwi-city. Gogo nobuso obunemsizi, waze ukuyodunusa emphithi. Udabuke e-dark city wena, ufana no-Big Zulu wasitshela ngemali eningi, qede wakhipha u-150. Ngistranger sasochukwini, ngeke ngigqitshwe umneke. Ngamane ngiyolusa nalo buciko bokubhala, ngibiyeke. Ngigadla ngomalulu ungenamsini, ngitholana noqweqwe, ivaka liyagoduka. Ngibasa umlilo kuyokhala nengwele, inyama ngiyagovuza. Ngibamba usiko bumnyama, uyisifebe, uthanda nokubawuza. Nginakulo mgqigqo, ngizokwaza ngifele mangikudla ngeflow. Wena vula umsele, ngenza ongalindele. Uxamu ngimfundisa isifundo, ubona isayidi lokuthithiza, wasezitshela ukuthi angilutho, kanti ngiyazithambisa ngaphakathi, ngiyibutho. Isiphongo siqabula inhlabathi, umxhaka mengizela ngomfutho ngokweyisa mina. Bona usulenzile iphutha nobabili nalo mngani wakhe, anganibhanga mhlapha udubula ifeyisi. Abaphikisi aniboni lobo ubula, nizilwane zishoda ngemsila, nihlangene nembila zisutha. Igugulezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngentambo. Igugulezo shaya imbongo ezihaya ngathi ziyasakaza. Phela impama leyisakaza, phela impama leyisakaza. Igugulezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngentambo. Phela impama leyisakaza, phela impama leyisakaza. Igugulezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngentambo. Igugulezo shaya imbongo ezihaya ngathi ziyasakaza. Phela impama leyisakaza, phela impama leyisakaza. Igugulezo ungalibhayizeli ngoba lihlala endlini emnyama. Buka isolezo ungalisukeli ngoba usuthiwa ngentambo. Phela impama leyisakaza, phela impama leyisakaza. Ya, kanjalo. Manje kumele bangazi ngisuke ngisho into enjenga Nangu abantu bebhekile. Rest in peace. In peace and protection. Useki.